abantu bayakhala amacingwane bathi abakubonanga esilweni kwenzakalani mfowethu? Hayi ngene kwethu ngiyimpela ngayo yonke indlela mntaka baba. Into eyinkinga kade singcwaba ugogo last week Sunday manje komalume bathi akuphele 7 days ngaphambi kokuthi umuntu aye entweni semicimbi engixokozela kwabantu. U7 days mawuphela namhlanje ke. So ke manje angikwazanga ukuphumelela ngenxa yokuthi ke asihlambulukile masihlambuluka namhlanje bese sikwazi ukukhululeka ke ngoba bathi ngaphandle bakuthiwa umbungcwabo. Uma ukuthi ke umcimbi impela la kufanele ubhiyoza khona uvunule akuze kuphele 7 days. Nami ke mfowethu ngahlonipha ke lokho okwedluzi. Ngoba ugogo wami lo bese 120 years kade singcwaba last week. Ilokho kuphela ngala ukuthi ngibambile. Abaxona abakaphuma namakheba la kanjani kwenza amabhinqa uzobakhona ngokulandelayo. Everyone, welcome back to Sunday Live Show. Thank you so much guys for tuning in. Usezuphendulele ke ungizwe Mchunu emva kokungabonakala kwakhe emcimbini omkhulu wokugcotshwa kwesilo samaZulu inkosi Misuzulu. Abanye bathe bengekho kulomcimbi ngoba ucheme nezimbangi zesilo ngaba fowabo. Kodwa ke umacingwane ube nesimo ekhaya njengoba bebika ke ukuthi bekade kushoniwe ekhaya, so base beyayalwa ukuthi ke kumele bahlale noma 7 days before babonakale la kukhona umphakathi khona. Kube kwaduma ukuthi ke ichunu litheleke ngebhano yemcimbini wesilo, kodwa ke nalezo ndaba ichunu lizichithile bengamampunge nje ivideo yakhe endala. Umacingwane ke ubengayile emcimbini ngenxa yokuthi bekhaya bekade kushoniwe, so kufanele ukuthi bazile u7 days. U7 days wakhe ke ubuphela izolo noma ubuphela namhlanje. That's all I have for today. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.